Okay, nayi-ke eyesithathu Easy-Equity. Easy-Equity, dopest platform. Inama-opportunities amaningi. Let's say mina nje from investment nje engingawenza maningi engiwenzile kule app le, because imnandi idasify i-portfolio yakho, especially Easy-Equity. Uma idasify i-portfolio yakho, awu-investi kwinto eyodwa laphana, kunento ey'ningi unga-investa kuzona. If I can make an example, kukhona Easy-Equity zalapho nje kudila ama-shares ase-South Africa, bese kuba khona i-TFSA lapho udila khona iy'nkampani ey'suke y'gruphe ndawonye. Mase sisuka lapho siya USA, ama-shares aphesheya lapho uthenga uTesla no-Facebook nani okay, sidlule lapho. Khona nane ne-crypto, yebo, ne-crypto iyatholakala khona. It's a simple app, yabo, but yeah, uyadinga ukuthi khona usizakale kancane ukuthi uqondiseke ukuthi u-understand yonke into, bese uphinda futhi kuba ne-property. So noma ngintshela lama-app akusiyona ama-app enza imali esheshayo, guys. Mina nje it's a long term thing, because laba kuthatha isikhathi yabona, especially uma uthenga awe-property, you need to understand ukuthi lana siplanela ini i-future manje, izinto ezizenza uma sesizenzela iy'ngane zethu, isikhathi sethu thina manje ukuthi iy'ngane zethu uma y'khula zikwazi ukuqhamuka zingene kwinto vele sesiyisusile phansi, seyithatha phezulu zona, ziqhubeke nazo y'bone zenza njani, uyabo. Kanti futhi into emnandi uyawazi naleyo lokhuzana, information yaka-app yakho yakalula Easy-Equity uyazi ukuyifana athini lento le moshona nkosi yami, iwili yakho, yabo. So into emnandi lama platform, it's a legitimate app, awungayi-check-a nawe, kodwa mina been using them quite a while and bese ngikhulumile ngayo isikhathi eside, yabo. So ama-classes lezi engiwavula, umuntu uyayishola ukuthi ufuna, mina isikhathi sengishaye 1-on-1 ntaba, ama-class amaningi azayenza, sengishaya nje forex trading njengamanje. Uma ukwazi more information uWhatsApp unganqeni, make sure ukuthi sikhuluma ama-recording, and futhi ungakwazi nokungifonela uma ufuna ulwazi more, yabo. Kodwa into engitshela yona, these are the platform that I'm using. Uma ngenza imali yami laphana, ngiyizama ukuyitradela, ngizenzele i-affiliate marketing, ngiyifaka khona la. Futhi nakhona ngikho greedy, ngiyifaka nje kancane kancane, because I know it's a long term thing. So which means if ngitshela mina ukuthi mhlasimbe deposit lokho enginakho kancane kancane njalo ngenyanga khona ngifaka, it will make a difference maybe in next 5 years or 2 years. It depends ngama shares nawo wathengile o investe kuona. Danko.